mfethu, first of most of all Da Silva ingubo zodwa leziyana. Ingubo. Oh, ngaphambi kokuthi singene egamini. iChiefs uma iqhubeka idlala noma idlala izobe idlalelani. Ngoba ngayo ibhala incwadi ukuthi ibhalela uFIFA noSAFA. Sesiqedile kwesizini ayisekho into esiyidlalelayo. Sicela ukuthi nisinike ilokhujana imvumo yokuthi sibone ngonyaka ozayo la kuzobe sekubuye yonke into bese siqala phansi siyadlala. Oh, ayisekho into edlalela iChiefs manje. iLeague. iChiefs izoshaya iSundowns nePirates bese iwin iLeague. Ne. Izoshaya isikhukhune, ishaya iSundowns, ishaya iPirates bese iyahamba yolokuthi izobashaya ngobani? Ne. Uma sishaya iPirates iChiefs izobashaya ngobani? Mase ishaya iSundowns iChiefs izobashaya ngobani? Ngoba namhlanje sesibuye kwigame namhlanje. I-defense yeChiefs binga defend ifensa. Udivu ngekho. Ifensa. Angiyazi ngizwe leyo nto ebholeni. Ngiyaqala ukuyicabanga namhlanje, ngiyaqala ukuyisho namhlanje.